It's a new day and kuyintokozo ukukhuluma nawe ngokukhethekile igama uPastor WeNingi. Sobe sibheka la amaphupho soqala ngephupho lali kanhlanhla noNgombe uthi ke siyabonga impela uthi sawubona ngiyathemba ke uyaphila nami ngiyaphila ngiphuphe inyoka emnyama futhi ngibitsegema futhi ke manje ibithi ke ngimamele into yokuqala singayibalula ukuthi ngana kwethu uma uphupha ubona inyoka emnyama uphawu oluvama ukubika isitha lubike ingozi lubike ihibe empilweni osuke uzobhekana nazo noma kumoya omubi osuke ukulandela empilweni. Kepha futhi uma uphupha ubona inyoka emnyama engenabungozi futhi engakulwisi lolu phawu ngabili uchaze ithongo noma ke idlozi elikhulu noma ke lidala esuke likwembethe njengoba ngikhuluma nawe okungenzeka mhlawumbe isimo sedlozi elikwembethe linemilayezo elifuna mhlawumbe ukuyidlulisa kuwena noma ke isimo sethongo leli elikhona mhlawumbe lakho linemilayezo ethile mhlawumbe elifuna ukuyidlulisa kuwena. Yabona uxola inkosi uthi ukuphupha kumlungu ekuthethiswa kusho ukuthini. Okay, into oqala singayibalula ukuthi nje uma uphupha ubona umlungu esikhatini esiningi lolu phawu osuke lubika isimo senhlanhla lingabika mhlawumbe ukukhanyiseleka ngokukamoya okuthile noma ke lubike nje idlozi esuke likhona likwembethe futhi. Yabo okungaba mhlawumbe idlozi lamanzi. Kodwa futhi esingakubalula ukuthi uma uphupha umlungu ke manje ekuthethisa sewuphawu olungaxwayisa ngevivinyo ongahle mhlawumbe uhlangabezene nazo esikhathini esizayo. Kanti singakuveza futhi ukuthi la uma uphupha mhlawumbe lo mlungu ekuthethisa ngabuye kube uphawu usuke libika mhlawumbe ubunzima, ukudumazeka noma ukuphoxeka okuzayo empilweni. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu ekulonde, uNkulunkulu ekubusise. Ungakhohlwa ukuthi ulike ivideo ekugcineni ikhona inamba kaMakhosi amakhulu ongamlandela on Instagram. uMakhosi amakhulu sephinde wabuya namagezo enhlanhla ashaya emhlolweni. Uma ufuna ukuba nenhlanhla uthandeke uqame wedwa uphinde uhlale nemali zitholela umazibuthe igambe lingashaya eceleni. Ungaphinde usitholele iPure Charm yona ke yokusiza ukususa isinyama isuse isichitho isuse namathunzi bese kwenza ibe nogazi. Shintsha impilo yakho njengamanje ngamagezo enhlanhla. Shayela ke u079 267 0928 noma uthi nozazizo@rockmail.com ufake order lakho njengamanje. uMakhosi amakhulu.